Na unyanga kaSeptember inyanga yazwa ngoMandulo inyanga yokubungaza ke amagugu namasiko kuloke izwe laseNingizimu Afrika. Mningi ke imbungazo eyenzeka nangayo ke lenyanga kuhlanganisa nawo ke umkhosi womhlanga ngenhloso ke yokubungaza ke noma ke yokulondoloza zona ke izinto zamasiko. Kanti ke ukukhuluma kabanzi ke ngayo ke inhloso yalenyanga nokubheka ukuthi ke sisahambisa ngendlela eyiyona yini kuloke izwe laseNingizimu Afrika. Kuloke uhlelo lethu namhlanje sinayo ke inkulumo naye ke osolwazi ke kuzona ke izinto zamasiko phecelezi cultural aspect. Okuyena ke usolwazi uMusa Xulu omsungula phinde futhi akuyena ke umqondiswa ke inhlangano esebenza ngokungenzi inzuzo yazwa ukuthi ke indonsa yesizwe institute sinaye ke kuloko hlelo lethu ukubheka kabanzi ukubaleka kwayo ke lenyanga. Angikubingelele mbukeli igama lami nguSimangeli Sibongo sami ngwakachirwa ubukela uhlelo lakho iKZN News Talk. Asiqhubuzele ke mbukeli iKZN News Talk iba ingxenye yaloke leli hlelo ngokuthi ke usebenzise inkundla zethu zokuxhumana ukudlulisa ke nje ukuphala kwakho ikakhulukazi kusona ke naso ke isihambeli sethu njengoba sobe sikuveza ke umbono waso ngakho ke ukubaleka kwayo ke lenyanga ku Facebook so KZN News Talk kanti na kuyena ku X siphinde futhi boyena uKZN News Talk uvo lakho mbukeli lubalekile kakhulu kulona ke uhlelo lethu solwazi kwintokozo enkulu ukuthi sibe nawo ku KZN News Talk. Asikubingelele siphinde futhi sikhomekele sikhomekele kuluhlelo lethu. Ngiyabingelela kuweSmachirwa nababukeli be1KZN iTV station ephambili kakhulu kwelakithi naseAfrika. Kwintokozo enkulu ukuthi sibe nawe solwazi kulo nje uhlelo lethu kakhulukazi ngayo lenyanga engicabanga ukuthi ugcile kakhulu kuyona njengoba kade sitsho ngasekuqaleni kwayo introduction yethu ukuthi sikhuluma nomhlazi kakhulu wazo izinto zamasiko noyiqonda kangcono. Ngiyafuna ukuthi mhlambe sibheke nje solwazi ukubaleka kwayo lenyanga esikuyiyona inyanga yazwa ukuthi uMandulo ibaleke kangakanani lenyanga kulona ikhalenda lethu. Well ngokwesintu engakafiki wasentshonalanga kwecolonialism kwakuyinyanga yokuqala konyaka uMandulo kwendulelwa inkathi entsha lapho mhlambe kwezolimo kwase kukhishwa umquba emasimini ebayeni uyofakwa emasimini wonke amasimu ukuze mase kufika imvula leza lenyanga later kulenyanga zifike zikwazi ukuthi umquba ziwufake phakathi kuze phansi ukuze kube nokuvunda okukhulu bese kuba nesidlo sokudla okukhulu uma sekuqala ukudliwa kweshwamwa ukudla ngelenyanga kusuke kuthiwa uDisemba. Ngakho ibaleka kakhulu ukuqala kabusha kudlula okudala ngoba bekade phela kuubusika sebeyaqala futhi abantu bayaphuma lapho kade beyibalele khona sebebheka kakhulu ukuqala kwakusuke kusiqala ikakhulu ezihlelo leagriculture njengoba ngisho ukuthi ngaba umquba wenkomo umquba noma yini usuyotshalwa ke emasimini ke manje ukuze ukuthi mase kungena imvula bese ushona phansi bese kufakwa imbewu kuvuthe ukudla ngoba phela kwangathengwa nasezitolo ukudla kwaqhamuka khona lapha ekhaya ngathi ngesingisa namhlanje inyanga yoku-emphasize i-food security. Nokuyinto engicabanga ukuthi ibalekile ngiyazi ukuthi solwazi uyazi ukuthi kuloke izwe lethu laseNingizimu Afrika izinto ezigqame kakhulu kukalenda uma ukuyona lenyanga kakhulukazi uyubheka umkhosi lo wentombo bakhona la kusuke yohlela khona intombi uphinde futhi ubheke nomkhosi welembe sazi ukuthi sibheke kuona oba khona indawo yakade ukuthi just to look at these two important events kulona ikalenda la September ebaleka kangana lemigubho yombili noma lembungazo yombili ekhona kule kalenda. Well umgubho welembe uqalwe uDr JL Dube lo omsunguli weANC waqala ngo1928 kwakuphela iminyaka e100 ilembe la Khothama. Ngakho ke basebehlangana ke laba abayizifundiswa ngaleso sikhathi sebenza lokuthiwa iMemorial Shaka Zulu Memorial ukuthi basebesilweni uSolomon sebethi silo sinalombono onje ukuthi njengoba sekuphela iminyaka e100 njena sicela ukuthi isizwe sikwazi ukuthi siyo kwaDukuza kuyokhumbula ilembe kuwena mbumbi wesizwe. Kwase kuqhubeka ke bona laba abayizifundisa baqoqa nemali yokuthi kwakhiwe leyatsheli lapha kwaDukuza. Isilo sasesithe sizweni abaneyinkomo abakhipha inkomo kungathi kwakuwumpondo umuzi ngomuzi njengoba lize lavulwa ngo1954 selivulwa inkosi uChief Albert Mthule kanjalo uyena wayesikhulumi ngalelo langa kanjalo nesilo uBhekuzulu
uMC wangalelo langa kwakuyiNkosi Mangosuthu Buthelezi. Kwaqhubeka njalo ukuthi njalo maku24 September kuthe maseqala uhulumeni waKwaZulu kwaseqala kuba nanemali ke yokuxhasa lo mcimbi ke wahamba ngo1994 uma beseqala uhulumeni lo omusha okhona kwabonakala ukuthi mhlambe kungaba kuhle ukuthi kube nama list yama holiday wasuhambisa ke umntwana wakhe phina ngene ehambisa kwicabinet ngoba waye uMinister of Home Affairs ilapho icabinet yathi khona no akushintshwe ukuthi Shaka's Day bese kuthiwa Heritage Day uze nabezizwe zonke ngoba sizwe ihlukahlukene la eSouth Africa bangabi nenkinga babe nabo celebrate okwakhe nalo celebrate okwakhe nalo celebrate bese kuthi le kaleidoscope okuthiwa iSouth Africa siyibone ngomhla ka24 so lapha kwaZulu Natal kusogxilwa kakhulu lapha nakwaDukuza kodwa kwezinye indawo kucelebratewa ngendlela ehlukahlukene nokugqoka kubuyele esintwini nokudla sathi inhloko iphakame kakhulu nabagiyayo insizwa lezi ezikhonza ukugiya zigiye zithi ziyabuyela nentombi igqize nabamandiya benze ezabo ababhunu abraye azabiza amabhunu athi ibride day isi abraye and so on ngoba iSouth Africa kufanele siqonde njalo ukuthi isizwe sezizwe ezahlukahlukene amasiko ahlukahlukene asewacindezeli kodwa sithi nawe yenza ngendlela yakho lo wentombi umkhosi oqale ngo1984 uNdunkulu uQueen Manthombe waqala lapha eNyokeni ngikhumbula mina ngiqala ukufika kuona ngo1988 ngenza imasters ye-ethnomusicology kuthiwa anthropology of music ifocuse emasikweni esiZulu ubukhosi structure sabo nomlando okuthiwa i-cultural history wesiZulu so ngafikela khona wangemukela umntwana waphinda ngena ngisesilweni bajabula kakhulu ngoba lo mkhakha lo obokade wenziwa kakhulu abelungu kwaqhubeka lapho intombi zayisaba 100 mhlambe emaziningi kuthiwa zi200 kuba ulayini owodwa nje lapha esibayeni eNyokeni amantombazane esinela khona imost kwakuwamantwana basendlunkulu makuthiwa njengoba ngisho makuthiwa 200 bakusuke kukhulu kakhulu kwaqhubeka lokhu sihambela ke sengifisa eDurban Westville sasiphuma nemshini njengoba niphethe imshini nje nesiyo recorder ngalezo ikhathi o1990 bani kuthema seku1994 uhulumeni omusha waba neinterest ukuthi lo mkhosi so chaza sithini kwase kuthola bekunenkinga yesifo lesi sikuthiwa ingculazi kwase kuvela isilo ubhejane ephuma esiqiwini esethi no ufuna ukusebenzisa lo mkhosi womhlanga ukuaddressa indaba yokuspreada kwe-HIV and AIDS ukuthi kucreate i-awareness emantombazaneni ukuthi awuhambe ulala nje into yayinhle ngaleso sikhathi ukuthi kwakuthi kufocus emantombazaneni bese kuthi ngoDisemba kube nomkhosi futhi okweshwama ofocuse einsizweni lapho kwakubulawa khona inkunzi ngikhumbula laba abanye abahlakaniphile baze bathatha isilo basisa enkantolo ukuthi sibulala inkunzi insizwa ibulala inkunzi insizwa bese iqonda inkunzi isithelwe ngezibonkolo bese seyiqonda ngqo zingaphethe lutho ziyibambe zezisonto intamo sakurecorda konke lokho ama DVD yami akhona lapha e-library yami lapha ngezansi so lo mlando ukhona mase kodwa ama objectives sefana nakahulumeni asefaka imali kuhulumeni kwaqala kwaba namabhasi aqhamuka ezinye indawo kwanda ke kutheka muva futhi wasekuthiwa no lo mkhosi lona uaddressa o-GBV lo mkhosi lona uaddressa i-teenage pregnancy lokhu kumitha kweingane ezincane to create awareness silo besike sikhuluma ngalezi zinto mase sizithula inkulumo yaso sengikhuluma kakhulu ngesikhathi ubhejane ephuma esiqiwini mayekhuluma ke wayekhuluma emphasize lezi zinto ukuthi abesifazane especially izingane aziphathe kanjani
kodwa kunamanye ke ama events ayenzeka ukuhlola kweintombi nomkhubulwana before kuyiwe lapha yana. Ngiyafuna ukuthi Solwazi mangabe sibuka ukuthengisa emakethe sibheke kakhulu ukuthi kuleyo ngxenye yokukhuluma ngayo ngicabanga ukuthi balekile kakhulu ikakhulukazi mangabe uzobheka inombolo zokukhulela kwama teenagers from the ages of 10 to 16 ukuthi ungqongqoshe nje bekade vele ama states ukuthi kunabantwana abangaphezulu ka100 abathola abantwana from the month of May kuze kufinyelele manje nokukhombisa inkinga enkulu ebhekene nalizwe laseNingizimu Afrika ukuthi imese ubheka lo mkhosi uneqhaza lingakanani ongalibamba uma ngathi uyagqugquzela ngokuphelele ekuthengeni ukwazi ukuthi unciphise lezi inombolo esiyibona inyuka kunokuba zedla. Asithengise-ke mbukele iKaizer News Talk mangabe sibuya sobe singena kusoke isigaba sesibili saloke nje uhlelo lakho iKaizer News Talk oyibukelayo. Asikubingelele mbukeli sikwamkeleke kusuka isigaba sesibili nalapho esinayo ke ingxoxo ekhethekile naye ke uSolwazi kuyena ke uMusa Qulu ovela kuyona ke inhlangano esebenza ngokugenza inzuzo eyaziwa ukuthi ke Indonsa Yisizwe Think Institute. Just to correct myself there, sinayeke kuluhlelo lethu ukubheka nje ukubaleka kwayo ke inyanga esibiyona inyanga kaMandulo nokuyinyanga egqugquzela kakhulu ke izinto zamasiko kanjalo namagugu kulona ke izwe laseNingizimu Afrika. Sikhuluma naye njengochwepheshe ke kona ke nje izinto zamagugu ukubheka ke uvu lakho ukuthi ke ibaleke kangakanani lenyanga nokubheka ukuthi ke sisaqhubha ngakho yini uma ngabe kuza kuona ke nje ama celebrations noma ke imigubho ebakhona kuyona ke nje lenyanga. Ngiyafisa ukuthi sibheke la Solwazi ukuthi esigabeni sokuqala ngingaveza ukuthi uma ubheka inombolo zama teenagers abantwana abangaphansi kweminyaka ewu10 ngithatha abantwana abangaphansi kweminyaka ewu15 and looking at the numbers of bona abakhulelwayo ngibone nje ungqongqoshe wase Eastern Cape kwezemfundo kade veza inombolo eshaqisa kakhulu Solwazi mangabe veza ukuthi uma ngabe bebheka inombolo abantwana abangaphezulu ka100 Solwazi abama teenagers bathola abantwana kusukela enyangeni kaMeyi kuze kufinyelela la. Ngiyakutshela lento ukuthi inkulu izwe ebhekene nezo inkinga ebhekene nezo laseNingizimu Afrika, but if you look at uthando noma inombolo zamatshitsha asuke emhlangeni ngabe ke translate to what we are seeing on the ground in terms of abantwana abakhulelwayo abama teenagers. Ikhona inkinga mawuqhamuka scientifically lapha ku social sciences mawu research kunento kuthiwa i-correlation. Ikhona yini ukuhambisana noma uxoxisana phakathi kwesifiso kweingane ezama teenagers nokuya emkhosini omhlanga. I-study leso esibaleka kakhulu noma singakho complete ngo10 kodwa sesake senziwa. Kwatholakala ukuthi mhlambe laba aba-organize umhlanga organizewa amakhosi nane nobani nonomehlo and all of those people. Mhlambe kufanele kube khona ngoba njengamanje emphasis ukubehle ekuhloleni into. Kanti maybe create awareness what happens. Ngoba lezi zihlolo phela zikhona zi-right. Kodwa intombi mase zizonke lapha eSouth Africa mhlambe ziko whatever million. We create awareness ukuthi why kungezi kahle ukuthi ukhuleliswe emncane ube nengane because ikusasa lakho lonke gets blocked. Noma uhloliwe noma uhloliwe. Ku-message it go beyond a little bit from ukuhlolwa kweintombi ingene creating awareness. Yes, njalo ne-State South Africa no-education baye baveze izinkinga ezikhona ukuthi izinga lokukhulela kwama-teenagers lenyuke kakhulu. In fact sekhulwa no 10 years. Okusho ukuthi ingane seze-fertile zikuse-early. Okwesibili kusho ukuthi mhlawumbe sekudingeka ukuthi sizame ezinye indlela zokusebenzisa wona lo mkhosi kodwa i-content yokufundisa izingane ngokuyiphatha kungabe nje izipitch kodwa kube into mhlawumbe ngesikhathi ngisafunda primary kwakunesifundo kwakuthiwa i-citizenship sokuyiphatha nje as a citizen ukuthi wenza kanjani uphila kanjani and so on. Mhlawumbe kufakwe nalapho kungabe nje lapha ezikoleni kungabe nje igugu lokuthi kuyahanjwa ngene ebhasini kuyale kodwa bengafundisekile ngowe content. Kufanele kube khona into ethi
behavior yomuntu esifazane iba kanjena wesilisa uba kanjena kufake nabo GBV laba emaklasini bese createwa into ethi by the time beya ngoba la ku ethnomusicology mawusuka usuya ku event which is a performance event ifanele ukuthi ibe ne underlying knowledge onikezwe yona before perform. By the time performer, the message that we see kube ile message le oyithole before uye lapha. For example, ma uhubo na man huba mahubo yaza mahubo ukuthi ahutshwe abantu abaningi kodwa liqala oyedwa on a status bese kuthiwa uyalihela ngaleso sikhathi knowledge ekhona ukuthi kusuka amadlozi sesondele because it's a religious music sesondela amadlozi sekhona so mabona bephakamisa inyawo bebesina bese bekhomba ngomkhonto kanjena i-knowledge ekhona ukuthi basuke sebesina namadlozi noshaya usekhona nobani so kufanele kuba leyo knowledge base lapha emantombazaneni ba understand ukuthi it's not just the event what is the information and knowledge that you have that you go to display in the event. Yeah, ngiyafuna ukuthi singene nakuleli phuzu solwazi ukuthi keke kube khona imibuzo njalo ukuthi uma ngabe ubheka umkhosi omhlanga uyabonakala ukuthi udlala iqhaza elihle kakhulu uma ngabe kuza kukona ukulondoloza amantombazana until azafika esigabeni somshado. Now abantu besilisa ke eqapheleke you spoke about umkhosi okushwama. I don't have understanding kahle but I know ukuthi uhlanganisa abantu besilisa. Why don't we have something that is similar to umkhosi omhlanga solwazi where namadoda ahlanganiswa nabafana futhi nabo bathi go through the same process amantombazana ahamba kona ukuze ukuthi mangabe amantombazane esefika esigabeni sokuthi avuthiwe kube ukuthi bahamba indlela efanayo nabo abantu besilisa ucishe kwaba nephutha khona ukuthi lo okweshwama angibeke futhi lo okweshwama iwona oyisisekelo sobukhosi sekingdom uba ngoDecember late noma ngoJanuary early uqala ulungiselela manje ngoSeptember ngomandulo kanje inyanga ziphuma zihambe zikhamanzi kuyo yonke imfula yaKwaZulu Natal engenela olwandle kusuka lezansi kuze kuyofika emfuleni okugcina zikhamanzi lapho ebese kuba nezihlahla ezithize esihlanganiswa nalamanzi bese kuphekwa sekwenziwa ke manje imbiza la oloyisilo aphalaza ngayo Yes, ngicabanga ukuthi amaphuzu abalekile kakhulu la wasolwazi waveza ngiyafuna nje ukuthi sibheke idumela la umkhosi womhlanga ukuthi lingakanani idumela libe kangakanani kulonyaka lolu solwazi idumela sibonile amabhasi aqhamuke endaweni ezahlukahlukene nokukhombisa ngokusobala solwazi ukubaleka kwawo lo mkhosi uyabona ukuthi uyaqala uyangena nakubantu nje abanye bebebukela mhlambe kude umkhosi womhlanga lingakanani isasasa nedumela la umkhosi womhlanga uma sizobheka nje kunyaka ka2025 It's a pity nje ngoba ngathi mangikhuluma kwendawo kwasuke eminye imsindo kukhona benze istudy so comprisha inumber yaleminyaka edlule nama babona ukuthi inumber uqola yehlile ngaba futhi nawo ukuthi mhlawumbe le ndawo bese kuyakona emashobeni incane ngabe izathe eziningi mhlawumbe nohulumeni bengafaka amabhasi aneleyo mhlawumbe kuzobuye kubuilde ngeminyaka ezayo kodwa isasasa elibe khona kuba ukuthi mhlawumbe ise tourism abantu bayahamba amantombazane kufika abantu kuphuma indawo mhlawumbe nalapha kwanangoma ama B&Bs kube nobuntu nozwela kwento enkulu eAfrika ukuthi umuntu kumuntu ngabantu ngakho mhlawumbe kufanele ukuthi mase kubuildwa kabusha ibhekwe naleyo yokuthi icontent yakhona ngisho icontent le media kodwa kufundiswa ini kahle mase because ngokwama principles performance by the time you performer usufundisekile ama values aleyo usolwazi umusaqulu esikhuluma naye kuloko uhlelo lethu kanti ke kulesi sigaba mbukeli sihamba sothengisa mangabe sibuya sobe singena kuso ke isigaba sokugcina saloko uhlelo lakho iKZN News Talk oyibukelayo
Sibingelele imbukeli sikwamukeleke kusoke isigaba sokugcina saloke nje uhlelo lakho olidlala njalo ngolesibili isikhathi esisodwa u7:30 kwintandokazi kamabonakude wakho okuyi1 KZN TV kanti on DStv we are channel 261 uyakwazi ke ukubona ke kusuka nokuhlala kwalo lonke ke nje lolu hlelo njalo ke ngolesibili kanti ke makuthi usanda kusijoyina angikukhumbuza ukuthi ke kuloko uhlelo lethu sanjele uyena ke uSolwazi uMusaculu ovela kuyona ke inhlangano esebenza ngokugenza inzuzo eyazwa ukuthi ke Indonsa Yesizwe Institute sikhuluma naye ke sibheka ke ukubaleka kwayo ke inyanga kaMandulo okuyena ke uSeptember ngaloke ulimo lwesilungu. Ngiyafuna ukuthi sibheke la Solwazi ukuthi ngithinta nje indawo ngasengxanyeni yokugcina kohlelo lethu ukubheka ukuthi kwamanye newspapers wewezwakala Solwazi ukhala ngokuthi uzizwe usungasaphephile. Siyazi ukuthi kube khona inkulumo ebekhona egcina ithinta igama lakho Solwazi. Mhlambe nje ifisi ngadlula lapho bese siqhubekela phambili. Yeah, well ilezinto oyabona ukuthi mhlambe awungakhulumi ngazo kodwa ngoba kwaba nokuningi ungaqonde kwaba nokukhuluma nje okwenziwa ubayede isilo esikhona manje out of the blue nami ngangibuka iTV awubeza sengishiwo kodwa ke ngakuthatha ukuthi hayi kusho ukuthi khona into enkulu mhlambe ekhona no SABC naye wahlaseleka impela sengezwe kamva ukuthi ingoba ngathi uma beshiya le ndawo leya eyakhiwe ngo152 million ekwa esenyokeni ngokwakumbuzo lo wabuzo SABC ukuthi ethi kunezikhalo eziningi ukuthi bashiye kanje sebeyahamba baya le koqala phansi kanti lento le ndawo besilungisa ngemali engaka uthini umbono wami from a financial management position ngase ngithi no uma uthatha lo mthetho lokuthiwa uPFMA kungahle kuyenzeke kube nenkinga la ngoba bazoyilandela ukuthi le mali isebenze kanjani yini ukuthi into mayakhiwa ngabakhokhi bentela ebese nemali yabakhokhi bentela bese ivese shiwa kanjalo njengomhlazi angikwazi ukukhuluma amanga unfortunately nokuthi ngiyazi uhulumeni usebenza kanjani ngeke ngasebenza kuhulumeni I know ukuthi into yakhona uthi usuyiqedile beyila iqala ilandelwa khona so kusho ukuthi ke kwaba khona ukubacasula lokho ngase ngizwa ukuthi le nkulumo leyo iqhamuke lapho kodwa ke ngesingisi ngizothi nje it was unfortunate abantu bayazi ukuthi ngisuka phi nesilo kungakasondela imuntu kuso ukuthi sesifikile isilo esisha manje nasi samukelene sikanje ukuthi singene kanje ebukhosini nani ngiqhanya kakhulu ngalokho ukuthi ngakwenza futhi ngesibindi ngoba kwangakasondelwa eduze ngesilo abantu besaba ukuthi ayi uqhamuka phi ke lona besho yena lo sona ke silo so kuthema sekwenzeka lokho ngathi kushokha kancane yabona yeah okay in public all right kodwa kubutheka mvaza qala za phone insizwa sithi cha sesitholile imali ukuthi siyaqeda kuthiwa siqede ngawe emhlabeni enye nje iyaqhubeka yafona sengisemaphoyiseni ngase ngithi amaphoyiseni awalalele izisho ukuthi kuphi ayuthathi kalula lezi zinto nakuba samba noJehova thina befundisa kodwa awuyithathi kalula kukhona ukuthi hayi uhamba uqalaza noma uhamba sima uqalaze sikhona ke indlela ke safundiswa zona ze intelligence ukuthi uqalaza kanjani mawuhamba la uhamba khona sifundiswa ngokwemsebenzi sasiyenza kuyo uhulumeni ngoba siyabantu bakuhulumeni so ucheck ubona okay lo behavior kanje all right kusengqondweni ethize kukhona kwesaba nokusabela izingane zami nje you know izingane zami zihlukumezekile man isikhathi eside nalokhu yana kodwa angeke ngiyeke kuba umhlaziyi wamasiko nobuciko ngisho nezenkolo ngisho nomlando ngoba iyona into engiyifundele iyona into nami enginikeza isithunzi phakathi kwabantu futhi ngihlaziya hayi la eSouth Africa kuphela nakwamanye amazwe baye bashayele mina uma efuna ukwazi ngeSouth Africa abamafilimu abobani
in the entirety of the scope of cultural domains. Nabafuna ukwazi umlando kwaZulu beza kumina nami kuyangithobeka ngenza ngithobeke lokho. That's why ku difficult ukuthi ngalikhuluma iqiniso ngoba ngizolahlekelwa credibility. Anginanqa nesilo. I think lokho kubalekile. Anginanqa ubayede ebengimemile isimemo sakhe safika kwasho ukuthi ke ngezathu ezithize ngangahamba anginanqa nje. I know ukuthi sisukaphi, ngiyazi ukuthi kwenzakaleni ngo-2023 hamba ngenkosi uya kwaButhelezi. Anginanqa nje nobayede lencane. Ngiyabona kodwa ukuthi kwaba ne-misunderstanding. Phela mangabe kusetshenziswe imali lezi zabakhokhi bentela ukukhuluma kuyalandela. So ngangakhuluma nabo laba seNkulunkulu ngang-addressa umbuzo wawubuze SABC sengikhuluma nama-fellow South Africans. Ngicabanga ukuthi amaphuzu abalekile kakhulu lawa Solwazi sowadlulisile kusona nje isigaba sokugcina saluhlelo lethu. Engicabanga ukuthi umbuzo nje ogcina ngiyophonsa kuwe Solwazi just uku-encourage kubabukeli bethu kubagqugquzela ukuthi ikona kupho ke kufanele ukuthi bakwenze uqinisekisa ukuthi ulimi lesiZulu liyalondolozeka kanjalo nazo zonke izinto zamagugu namasiko ukuthi zigcina ziyalondolozeka ziba sezingeni eliphezulu ebekade zivele zikulona. Kunesifundo esisakhayo njengamanje nabanye oprofessor naphesheya ukuthiwa i-cultural economics. Lezi zinto eziningi zamagugu uyakwazi ukuyishintsha zikwenze uphile ngazo. Ubuhlala. Uyakwazi ukwenza njengoba sibona amantombazane lapha emkhosini egqoke kanjena nje buyathengwa lebe buhlala. Uyabona nje mawufika emzini namuphi emizwe eminingi labantu abasebethe ukuthi kuno carpet baseTurkey. Abenziwa amafema amakhulu benziwa omama emakhaya. Bese benza imali kanjalo. Ngisho ukuthi singafunda kulawo mazwe eTurkey, singafunda eMorocco, nathi ke sisukume lokho esinako athina amakhola atibambisisa lokho nakho. Lokho esinako sikumarket around the world siwuZulu. Ngomuqoqo nje Solwazi mangabe ubheka umnyango kaHulumeni kakhulukazi kusona isifundazwe saKwaZulu-Natal umnotho esikhuluma ngawo ikakhulukazi wezokuvakasha ukuthi ucabanga ukuthi usefikile nesigabeni sokuqonda ukuthi lo mkhakha wezokuvakasha uhlanganiswe nawo izinto zamasiko unamandla kangakanani ekutheni ufike umnotho esifundazwe uphinde futhi ukwazi ukuthi udala amathuba omsebenzi. Uma uzobheka mhlambe izinhlelo ezikhona eziqondene nokuthi mhlambe zifundise kabanzi ngawo lo mkhakha ziphinde futhi zihlomulise nangenkece kulabo bantu abakhona kulo mkhakha. Well, MEC umfundisi uMusa Zondi usekwayikhuluma leyo. Kanjalo nosihlalo weze tourism uDokotela uSibundebele. Usekwakhuluma kakhulu nanami ekhuluma nanami ukuthi singayipackage kanjani lento njengoba uyibuza nje. So ikhona iawareness kodwa kusidependa ekutheni how do you package it and turn into ebesithatha for granted into a business. Yawona ukusina njengoba intsha isisina kangaka nasema-universities. Solwazi kuhlezi kuyintokozo enkulu ukuthi sibe nawo ohlelweni ulwazi nje usihlomisa ngalo. Siyathola kakhulu ngesikhathi sakho siphe sona. Mbukele KZN News Talk sifinyelele kona-ke amaphethelo alo uhleli bese kuthulela lona kulo-ke usuku lethu lanamhlanje. uSimangele wakachirwa ngihamba nalo lonke-ke ithimba le KZN News Talk. Asiphinde futhi ke sihlangane ngokuzayo.